Sanibonani futhi bangani bami, uMam G lo onibingelelayo. Nanamhlanje futhi ngingathokoza uma ningasondela nithamele izindaba zikaMam G. Indaba yanamhlanje-ke indaba emnandi, ibizwa ngokuthiwa indaba yomlingo. Niyawazi umlingo bangani bami? Ake sithule-ke silalele. Ngelinye ilanga-ke bangani bami, umgawuli wabona isihlahla esihle. Umgawuli phela umuntu ogawula izihlahla. Wafisa-ke lesi sihlahla esihle ukuthi naye asigawule ngoba sasibukeka sisihle kunazo zonke izihlahla ezazikhona kulelo hlathi. Masinyane isihlahla samemeza sathi, yima, mina ngiyisihlahla somlingo, ngizokubonga kathathu ngomlingo uma uyeka ukungigawula. Wathuka umgawuli ezwa isihlahla sikhuluma wase eyavuma. Umgawuli-ke wafika ekhaya lakhe waxoxela unkosikazi wakhe ngesihlahla ahlangane naso esinomlingo. Nkosikazi, sizocela kathathu nje kuphela. Wajabula unkosikazi ngale ndaba. Masibe nesineke, sicabangisise baba. Kusihlwa-ke umgawuli nonkosikazi wakhe bahlala etafuleni badla. Umgawuli wathi, mmm, isinkwa namahewu ukuba bekunesoseji. Masinyane isoseji elikhulu elimnandi elihalelekayo lawela etafuleni. Inkosikazi yomgawuli yabanga umsindo idiniwe yathi, awu wena, isicelo sihambile. Umgawuli wathetha, musa ukubalisa nkosikazi, thula, engathi leli soseji lingahlala kulobu buso bakho. Masinyane isoseji lahlala ebusweni bukankosikazi. Maye, sihambile esinye isicelo. Unkosikazi kumgawuli amemeze, awu, susa leli soseji ebusweni bami. Balidumele bobabili, balizama, balizama alangasuka isoseji. Indoda yathi, ngisele nethuba lokugcina wo, ngifuna leli soseji liye etafuleni. Ayibange isaqeda indoda, isoseji elikhulu lasuka ebusweni bonkosikazi lawela etafuleni. Ekugcineni umgawuli nonkosikazi basala nesinkwa, amahewu, nesoseji elikhulu elimnandi elihalelekayo. Babelana ngalo ngokujabula. Iphela lapho-ke indaba yethu bangani bami. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele indaba yesoseji elimnandi lomlingo. Indaba yethu-ke ishicilelwe abashicileli bezindaba zezifundo zebanga lesibili. Qhubekani-ke bangani bami nilalele uMam G nezindaba zakhe ezimnandi, ngiyabonga.